Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Kapo switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Futhi wenza sure uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Pipili King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Welcome Dlamini. Shendele bobo. Si popo. Si. Take me to Goba Febayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ay, lezi imoto ifikile, imoto zomtakazi. Yini? South Africa isifesha kakhulu la. Sine imoto kagesi. Shayina. Shayini. Abafowethu. Hey, yazi khona la ngithi bakulethile. Amagoda. Puti, unjani mfowethu? Ha. Yaphila? Saphila ninja. Nazoke. Siswami unjani? Ngiyaphila nami. Hayi mun, awuthami, ungixolele man. Awudlala ibhola? Hayi lutho. Wini uyi-artist kodwa? Yebo. Uwenza ini bhuti wami? Ngiyayiculela mina mfuthu yabo. Nazoke. Siswami nibani kam? Umpumi. My brother? Blessing lo. Blessing. Blessing ushaya yiphi genre kumculo? Afro pop mfuthu. Listen, mina ngishaya amapiano. Oh. Nginengoma ethi awu mina bengazi ukuthi bona sebeganga ngama emojis bona sebeganga ngama emojis aha Angiyakuthola. awungizwise yakhe ngoma noma iphimbo lakho zimakethe mfowethu zimakethe mfowethu ngiyacela impopho mfowethu Athuvusi imizwa yami mangubona phela uvuma uthando lwami engikunika lona. hayi ngiyadlala wendani wenkunzi bhuti Ngiyazama. Winkunzi mfowethu ya Voice isawom hayi ubibanda usho uthi ya nangithi kuyabanda vele. ya my brother mfethu ngicela ukuzwana no sisi umpumi niyathandana Sithanda sami lesi. for sure Awudali lona. thank you sisi Mpumi ungathini oyithandayo ngobhuti Blessing Ngithanda nje ukuthi unomoya ophansi, you know, he's understanding. Yeah, we don't asihlali sobabili but uyazama ukuthi eze ngicheke engithengele into ethile yabo so ngithanda lokho nje ngaye. fresh my brother Yebo. my brother wena yini oyithandayo ngosisi Sithanda sami. Bench islamike le. Benches na Yabona lana uzothile lo mama. Angiyangihlonipha akubalekile. Njengoba ngijabulile kanje ngimkhiphela ilobola nje. sure This season nje ngeke ziphele season nje noma into engakakhiphi. nakakhiphi mfethu uyamthanda mfethu no niphethene kahle Sithanda sami. sister shy 5 oh my god sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani brothers No 100. 100 Yeah. wena usithemba kangakanani Mina definitely I'm 100. ukhona yini umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka brothers I get not at all. I wouldn't even think so. Depends on the ne thandana kuphela what would you do if you find out that brothers yena khona umuntu athandana naye I don't think he's capable of such. Njengoba ngishilo nje ukuthi uthulele umuntu onomoya phansi. Ngicabanga ukuthi amazing njalo. okay awesithi uyayenza So
Ngaphatheka kabi ne? ngaphatheka kabi. Yeah, bengifuna ukuzana ukuthi ungaphatheka kabi. No, it's perfect akakwenza asisho kanjalo. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyena mhlawumbe wakwayenza nithandana wangafind out ayini. Lutho. Ayikho le. Okay, baba wami. Blessing. Yes. Bless me with these answers. Yes. In a scale of 100 umthemba kangakanani mamazi? 1,000. Break the scale baba. Yes. Wena uzithemba kangakanani? 1,000 also. Hayibo. Ama KK. Ha? Nah. Ukhona nomunye umuntu okhotha indlebe ngaphandle kama sister. Lutho ngeke. Ngibona yena khothe mina indlebe nje kuphela. Kuphela. Yena kuphela ujam wami. Ujamu wakho ya. Yeah. Kuthipho. Ungenza njani if you find out ukuthi yena ukhona umuntu amkhotha indlebe? Abona futhi njengoba ngikutshela ukuthi ngazakhela le rondo yami le. Ayaze yakhula yaze bangaka. Hayi nganquma umuntu nje futhi. Sure. Nganquma manje. Sure. Fast. Hayi nizwele ngabe yamsikhulumile la vethu yamthanda ne? Cela umuphi yakhe umtshela ukuthi yamthanda. Hug it out. Hug it out Mzansi. Ha. Dlamini kule nyanga abantu besimami ngifuna sigcwale igoli sibahaganisa nje. Khumi yakhe. It's a hug day. Siyabonga kakhulu bafethu and I wish into yenambe kahle. Nibe grand nithandane ngokukhuzana. So kunento esenzayo la kuthi loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe phone yakho for 60 seconds. Ukuthi a check on WhatsApp, Facebook, Instagram if uyawasebenzisa la ma social ukuthi ufletha nabo bani. Angithi wena sisamona nginga ngoba wena awufeli. Now angithi Angangenga phethu. woza ngapha mfethu, woza ngapha. Woza ngapha. Kodwa man. Hayi sisu right ngapha. Cela uyiphi phone. Cela uyiphi phone sisa. Yangilalele mfethu. Ungabe ukhuluma. Njengoba Ungaqala. njengoba ngisebenzisa ifoni kama wami ngishiya Right. awu ngishiya hambe ngimfoni. Right. Uma wakho anganika wena ifoni. Yebo but lalela yazi kwenzakalani Awuthula amafoni. lutho but lena ifoni Okay. elamana niyayazi ngithi nawe ke Yeah, kodwa naye Amos. So ka lena ipower uyayibona Oh, ipower bank. Okay. Oh. Buyisele phakathi. Lethi phone ama wakho. So dlala nangumuntu angaphathi phone ama wakhe. We are on WhatsApp right now about WhatsApp Shandis. Ziyakhala. So qala ngefoni yakho. Ivule. Musukuma la kumashumi. Nice. Our sisters. Mama sangikhonene emaweni kanjena. Now WhatsApp ngari? Mase ngithatha izothatha la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye lova la ungitshela ngoba labo lova. Yibo bazobe qophoza umuntu wakho. okay All right guys, we are on WhatsApp right now. Oh, WhatsApp the Chandis. Thapha lapho uthi I love you. Nathule ngathu ghosti bamani buboni. Aniyakwazi ukuqinisela. ayimina kuphela la Oh, Dilitha, I love you. Thapha uthi ngiyakuthanda ngesiZulu. Sisithatha bakushayelini njengoba umuhle kanje. bayangishela kodwa hayi cha. I'm not interested. Okay. Uyalalela music omnandi? Yeah. Okay. mina kuphela Wena phela delete nkabi yami ufake emoji ebrinjol ipentshisi nalamanzi athi cwa impophoma ngifuna ukukuplaka ngifuna ukuthi uma ufika endlini uthi mzukulu hayi Okay. ngithi delete lapha type uthi sex uthi mzukulu ngama capital letter mzukulu khona album Okay. aqeda uyikhipha ubumina hayi ngini kuphela hayi kuphela delete lapha type uthi mani mani yeah wena sister ndawona abakushayelini Angithi ngishilo phela ukuthi bayangishela but I'm not interested. hayi yimi ubaba yakhe mamenzi bona bambiza delete sun come outside angidlali mina ngizodlala la delete sana I miss you faka red ngithi plan ngomzukulu uzongiphoxa ngapha ayimina gosh. mina phuma uyawudlala Facebook
Uyawudlala Instagram. Ya Instagram lapho ubheka into ekuthiwa Instagram. Ya ku DM yakhona. Type lapho ku search uthi I love you fake yathi red. Mayisi no results ungitshele. Good. Uzizwa unjani ukuthi umuntu wakho umhlophe? Sithanda sami asiphumele. Sithandwa sami. Imina. Nikifoni yake wena. Inkumbulo ifake ephaketheni mntakama. Angisakwazi ukuzibamba. Uvule. Let's. Uyazela phini. Njayami. Njayami uyazela phini emakho angisebenza nabo ungathuki sister. Ngisebenza nabo angithi sibe sifake nogesi. Amajitola ngizongena entambama. Sibe sifake nogesi. Sinabo ubunyoka sometimes. No WhatsApp. Type mase type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lazo ngiyifebe la ungitshela ngoba lazo yifebe izobe idliwa. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Intwana nje yase King Indlovu. Type lapho uthi I love you. Yini ukhalelani manje? Ayankali. Wenzani? Ngiyabala mfethu. Manje makubanda Dingeka itiye mfethu nenhleleni ngithi. yini inkinga zani? Phela ngafithisa mama indebe yomshado. Wena, wena use Dreamland wena. Ubani uri? Riabetswi. Ubani? Ungaqhaza ke. Chaza ke futhi nazo nayi inkunzi engithandayo. Chaza. Yeah. Yakhumbula bheki ngicela ukuthi zendlini isithimba sami. Ngicela nini ukuthi ngisondini? Isithimba sami. Halela leso sikhathi bongekho ta. Yabona be semanje kubi. Hayi ta. Uba indoda wakhaza ubani uriya? Chaza. Hayi munye intombazane sithi kabe mistake wabana leyo nto leyo. Ngisawuta. Futhi yena ngisamfuni nje ngimtshelile nje utshontshe nebrepek lapha endlini udali ngiyakutshela. Akusho lutho lokho. Into eyodwa sithanda sami yazi So wena usendelana nama-nudes. Ulanda amaphara, atshontshe inyama, usuzokhala manje. lalela sithanda sami yazi kwenzakaleni. Sisicela ukubuka. Kunama-nudes, kwenzakaleni Ngibambela la. kunama-nudes? Kanikhuluma. Kwenzakaleni kunama-nudes la? No yazi sithanda sami lalela lo muntu lona uzile ne. Sahlangana ukuthi bengaperforma kule. Uyoperforma? Lalela yazi kwaba nokuthi lento mina engenza ukuthi sahambe ngangitshela ukuthi umngane kanti Uthini? Uthini kahle kahle uthini? Uthini sister? Uthini? Awubambe lamathanga amnyama. udali ngiyabona nje Uthini? angazi bengimisa lo muntu Uthini? ushiphe ubusuku bonke Cha Ngoba uhlezi wena ulanda amaphara uzocomplaina ngawo la. Uthini? Usumbiza ubuyisebenzisa iClisti condom. kangilalanga naye futhi Sister shuthi condom ibingasetshenziswa la. lalanga la and into ebuhlungu ukuthi ngike ngakhuluma naye 2 weeks ago njengoba ngibona ukuthi le message eya 2 weeks ago ngithi ngicela ukuza athi hayi yena uyaphuma uyahamba namajita kanti ubusy nabo Ria. Ubani Ria uthami? So wena no Ria. Kwenzale? Ubani uRia? lalela Sister akuvumelekile. Ubani uRia? Once off. once of thing mistake Sibuza ukuthi ubani uRia ukuthi once of thing. Ubani uRia? okay yazi kwenzakaleni sithanda sami So wena sister sazoqhubeka utsho lena lo njobe Lenja le edluria ephinde futhi engayisebenzisi necondom. ungijwayela kabi mawukuthi uRia lo unecox Angithela umlilo paraffin wena ukuthi uRia unecox yeah mawukuthi uRia unecox yabo uthi bese uyabuza ofakela mina lelo cox yeah yabo uthi ujwayela kabi ujwayela uyayibona yini ukuthi ujwayela kabi mayisi isangoma siyobona ukuthi sine isangoma sani uke wangibona ngesangomeni mina ngijwayela kabi kahle kahle wena sister ngene usanami bani lani inyanga into bani cha kozina kungaphela ufuna ukubhula sithanda sami how sangoma sani kumele niye clinic wena naye ngoba uyisebenzisanga wena icondom hey awungeke wena ngikubonile mina xolisa mfethu okungcono noma ngaqolisa ngisamfuni cha sister uyaxolisa uxoliselani uhamba ulala nabantu abanecox bese uyabuza ofakela mina icox kanti sister kanti usumbambile lo muntu uthi
Sister, asakuthanda mfethu wenza isonto sakuthanda. Ngizokushaya. Inkinga yakho nawe bhuti. Ungayikhumuli sister. Ungayikhumuli. Kuyabanda. Ya, ungayikhumuli ntama. Sesimoya. Ngisaphinda. Ngeke usaphinde wenze nje. Ngeke uphinde wenzeni? Ngisaphinda ngiphuma namaji. Ngeke uphinde uphume Usaqamba manga futhi. Ngawe nje sithanda sami ikhadi lizosala kuwe. Yonke into izosala kuwe nje ngingaqelisa understand sami akulungile. Mfethu akungikhulumeleke mfethu. Ukhuluma ngithini? Ukhuluma into ngixolisa into ekhona mfethu. Ngeke usaphinde udle. Angimdlanga ngilalanga naye lento leyo. awudlanga. Hayi lutho. Mosi ngibonile ukuthi nisho ukuthi let's meet at this time. Umsendela Wasenda ne-Uber ride. Wamsendela neyithombe. Into askisi. Njengoba sekuzongena isama nje wena ubhizi utshele wagunde lo. Leli hlathi leleni lokhu nishuthanela nalona la. Awume mfethu. Ay Blessing mfethu ngiphoxile kuloko. Sister msazoqhubeka ngitshole no Blessing cause uthi uyakuthanda. Disappointed kulone. Ya mtshela usamfuna ngisho na sister. Mtshele. Ya. Asambe futhi wena sister sokuphelezela thina. Mana. Yini? Khuluma ke. Sister musifuna kumgwaza ngomuno. Awuthi ngikhulumela kancane. Okay, khuluma na. Hayi sister mnike ithuba lokugcina. No. Kiss goodbye. No kiss goodbye. No. Anje ngizoyithini lento leni? Uzoyithini? Uzenzile mos manje uthi hayibo musukungibhede Musukumbamba. musukungibhedela nje ngoba uyoyifakile kulolu bisho esikulo manje. Ya. Uxolisani? Ngiyazi uxolisani? Ngiyazi. Yini lo uxolisayo? Uxolisani? Ukuthi uthola amanuthi efonini wathola. So awuxolisela ukuthi bakusendela amanuthi udla abantu. Ya. Uxolisela ukuthi ngitholile. Uxolisela ukuthi ngitholile. Into engikwatisayo ukuthi mfethu umisile la no. Into engikwatisayo ukuthi wena uyikwatile. Ngithola kabi yazi. Ya, nangu umuntu omela kwade, nangu umuntu ofetshelwayo. To think ukuthi awusiyona type yami kodwa ngizamile ukuthi yazini because you are so nice. Hayibo, siyaphuma ke manje. Uyazizwa ke indaba seziza kuwe. Bese Mtshele. ungijwayela kanjani? Asambeni, ngithathe welcome. Hamba sister ungakhali, hamba sister. Uzokupela lokhuzana welcome ungakhali ezisam thulana sister ungakhali sister. Mfethu awusuka wena. Welcome kuzula lo mfana uyayikhalisa ngazi. Awusuka awususela bondaleli lakho. Simpiwe. Ngicela mfethu usirequestele my sister mfethu ngoba lo mjiphi ngisicefe mfethu. So bese welcome dila naye lo. Ngicela ukhathe mfethu kube uwe requestela yakho uyakhala and asafuna ukuthula manje. Yabo take me home mfethu please. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dela Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake